Good morning South Africa. Sanibingelela namhlanje sisendaweni yaseNanda eB. La khona umphakathi ubungaza futhi ujabula ukuthi sekudlule izinsuku ezimbili ubugebengu bungekho nhlobo. Okuyirecord elikhulu eNanda ukuthi kudlule nje izinsuku eziwu2 kungakaze kubanjwe umuntu inkunzi. Njengamanje nasilapho kwenza njani manje? We are live lana, we are live la. Hayi nangezala. Lo muntu uzangaphaka ngene. Ngoba bengisho ke emphakathi ke uthi ke namhlanje kuthini wena? Awusethu siya we are live sana. Una phone la. Nami ngifuna ukubamba ikuzi live. Ngifuna ukubamba ikuzi live now. Lethela le camera le. Joyela la, ngijwayela amasimba wena. Thatha le camera le. Oh, nami live one la. Live one la. Bami sibe live kancane kodwa uzoyidayisa. Ibukisa iyazi. Sure. Dayisa la camera. Thina futhi Ngidayisa la camera ndoda. ngana nje sibambe inkunzi. Ngokudubula phela moyithenga. Oh, sicela Thenga camera manje. anginayo imali njena. Ngimdubule lo. Thenga camera ndoda manje. Sengiyayithenga.